Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV ekuyingane zamakhosi. Ngiyabonga kakhulu kuba nani. Ngane zedlozi, ngizokhuluma ngesithunywa namhlanje. Namhlanje ngane zethongo, lo moya wesithunywa ngithi angeke ngithinte kancane. Kubalulekile ukuthi siphinde sikhiqize. Ngane zethongo, isithunywa umoya lo kaVenqangi, umoya okhandwe uNkulunkulu, umoya owathunyelwa umenzi ukuthi uzosigada. Isithunywa umoya omuhle kakhulu wasekhaya, kodwa lo moya lo uthunyelwe kunoma ngawubani emhlabeni. Isithunywa umoya womuntu azala nawo, wonke umuntu ola emhlabeni uzalwa nesithunywa noma nomoya wesithunywa. Ngane zethonga, isithunywa siyamangaza, isithunywa siwumoya othusayo, isithunywa siwumoya onokuthula kakhulu. Isikhathi esiningi kuba i-vice versa, wena umuntu onomsindo kakhulu ngenxa uzale ngayo nenhliziyo onayo. Isithunywa siyaphambana-ke nayo yonke lento le uyiyona wena. Yingakho kubalulekile ukuthi uzishephe uma umuntu kulo mhlaba, ukuze ukwazi ukuhamba nalo moya wesithunywa, ngoba lo moya wesithunywa ngane zedlozi muhle kakhulu lo moya lo, ngendlela ukuthi muhle ngendlela ukuthi noma wathi umuhle nawe ngenhliziyo still, kodwa lo moya uyahlupha. Umoya ohlupha kakhulu ngoba umoya wesithunywa njengoba ngike ngachaza, umoya othinta wonke lama-spirit asekhaya. Ngaphandle kwalesithunywa lesi ayikwazi umoya ukuthi ilunge kahle ngendlela, ngeke ngikukhohlise. Yingakho abobabamkhulu, ngaphambi ukuthi ngiye lapho, umoya wesithunywa, umoya ngilosi kaNkulunkulu uthunywe kwiy'ngane zamenzi noma zaNkulunkulu, ngoba siy'ngane zakhe sonke. La ngifuna ukuhlukanisa isithunywa kahle hle khona umuntu ezokwazi. Khona isithunywa esiphethe umsebenzi, khona isithunywa esizogada ingane. Uma ngithi khona isithunywa esiphethe umsebenzi, ngizoyichaza ihluke la, ngoba amaklasi asekhaya ngeke awafani nomunye umuntu, ngoba ngenzile omunye umuntu. Ngimele umsamo asekhaya each and every day. Ngifuna ukuchaza kahle lo moya wesithunywa ngendlela omunye umelaphi angaze achaze ngayo. Umoya wesithunywa, khona isithunywa esiphethe umsebenzi, khona isithunywa esizogada ingane yaso. Le sithunywa esizogada ingane yaso, ile sithunywa esithunyelwe uMvenqangi ukuthi asiyogada wena. Ubani lo siyomgada? Yiwo wonke umuntu ophila emhlabeni. Lesithunywa somgada, ingako wonke umuntu enesithunywa sizogada umuntu. So foundation yakhona ithini? Wonke umuntu unesithunywa esizomgada. Bese ngiza kwesithunywa sesibili, sewumoya owodwa kodwa ufuna ukuhlukanisela. Khona isithunywa esizosebenza, sizosenza umsebenzi esizowenza. Lesithunywa lesi sizokhuleka. Number 1, sizokhuleka isithunywa. Number 2, lesithunywa sizohlola. Niyangizwa? Siphethe umsebenzi, sizohlola. Sizokhuluma iy'ndaba, sizohlola. Why ngisho kanje? Ngoba angikaze ngizwe lento isho abelaphi. Well, angibhekile abelaphi bathini, kodwa siyaziza izinto around the world. Lesithunywa lesi kukhonfema uNkulunkulu noma umenzi noma uMvenqangi. Uthi many are called but few are chosen. Many are being called. So wonke umuntu ubizwe ukuthi abe nesithunywa esizomgada, wonke umuntu kaNkulunkulu. But few banesithunywa lesi sokusebenza. Very few of them, they are chosen. Uma unesithunywa esiphethe umsebenzi esizohlola, then I want you to know ukuthi you are chosen. You are personally chosen by God. You are personally chosen by abantu abadala. That is why ngithi ney'thunywa eziwu-2 zihlukene kanjalo. Well, ngeke ngizichaze deeply ngoba ziningi vele iy'thunywa ngokuhlukana kwazo ngisho uma sezisebenza-ke. Kodwa ngithi angibeke lokhu kuyi-foundation ngoba yikona kuyi-foundation. Ngeke ngenze amavidiyo ngendlela omunye umelaphi, noma athi ubona kufana nokwakhe, kodwa ngenza okwasekhaya, ngoba le mfihlo lezi ngizivezele emsamo asekhaya ongithandayo. Ngivezele umsamo wobabamkhulu, le mfihlo zala emsamo. Ezinye bangitshela bathi mntanami, kodwa ngeke ngiyeke lapho. Kulungile. Lesithunywa lesi noma lezi thunywa lezi, njengoba sikuphethe lesithunywa lesi sithi siphethe umsebenzi. Are you ready ukuthi uphathe umsebenzi wesithunywa?
Yebo, siyabona ukuthi u-ready ukuthi isithunywa sizogada ngoba vele sikugadile. Okay, sikugadile isithunywa, sengithithe lo muntu ogadwe isithunywa. Sikugadile isithunywa, but still uyashona ufe, kodwa still ugadwe isithunywa. Sikugade kanjani uphinde ufe futhi? Ngoba phela uma ngithi sikugadile shuthi siyi-bodyguard. Azi uzokhuluma sizokugada, siyi-bodyguard. Pho ufe kanjani? Ufe kanjani isithunywa sikugadile? Ubulawa kanjani isithunywa sikugadile ngoba phela silethe umenzi? Ingabe unehaba noNkulunkulu mayithi isithunywa sikugadile noma ngikugadile? Ngoba phela uyashintsha besithunywa uNkulunkulu, vele phela uyingilosi. Ngiyazi akwazi lokho. Ufa kanjani? Ngoba uyasho nje people are perishing, people are dying in this world. Kusho umenzi noma umvinqangi. Enawo wonke amandla ukuthi siyafa kodwa still kodwa siyabona isizwe siyafa, abantu bayafa left and right. Wena-ke ongafi obekiwe, awuboni into usiko ukuthi wena you are chosen, you are personally chosen by abantu abadala. Don't you see yini wena ukuthi unesithunywa somsebenzi? You are still alive. They are still protecting you abantu abadala. Don't you see now ukuthi you've got ispirit sesithunywa esiphethe umsebenzi? Why don't you seek lesithunywa lesiphethe umsebenzi ukuthi sisondele kuwena sikukhombise? Ingake ngithi mina kuhlukile kwasekhaya, ngizokubeka ngenye indlela. Isithunywa esiphethe umsebenzi nesithunywa esizogada asifani. Ngiyangizwa nganzethongo. Kubalulekile-ke abanye benu ingako beza kumina bezohlala nezithunywa zabo. Isithunywa sakho ufuna uhlale naso kuyo yonke le mvelo le. Uhlala nesithunywa sakho nengilosi. Isithunywa-ke ngoba ngangichaze ngathi umuntu wayephila emhlabeni, uyeza ezokhuluma nawe ekhombisa amaphupho. So amaphupho avulwa yisona isithunywa. Ma ungaphuphi, ushuthi lo muntu lo wayethunywa umvenqangi owayephila emhlabeni shuthi akekho nawe. Uthi umbuzo ukuphi? Ngoba phela lo muntu lo ugada ngisho usesiswini sikamama wakho uyagada uthunyiwe nje. Ngoba ngikhumbula kahle ngilungisela ugogo noma ngilungisela idlozi, ngeke ngithi ugogo ngilungisela abantu abadala. Kwafika kumina nje bangisho ukuthi yimina okugadile ngisithunywa sakho. Kangiqala ukwazi lokho, ngakwazi lokho sengibageza abantu abadala. Ngilungisa izinto zami ngoba ngasithatha isinqumo sokubalungisela. Kwavela lapho lokho. Manje kuwakuvelile. Yebo uyaphupha but it's not enough ukuthi uyaphupha. Wonke umuntu ophuphayo uphuphiswa isithunywa, but it's not enough. I'm telling you. I can cross my finger like this. I'm telling you. It's not enough that you are dreaming daily. It's not enough. There are a lot of people who are not dreaming. Impilo yabo is target imile, impilo yabo is just there. Imile ayindawo, it's not moving. Stationary. But you are still dreaming now and then. You don't do anything around it. Yindaba abantu abadala baphethe isithunywa esiphethe umsebenzi. You don't recognize. Isithunywa sizogada, you don't recognize. Kubalulekile-ke ukuthi isimo sesithunywa uhlane naso ngoba isithunywa siwumuntu wayekhuleka. Niyangizwa? Umuntu wayefaka izimpathe zakhe ekhuleka. Omunye uyeza ngamajazi. Yebo kwaqala kanjalo nakumina. Abanye bayeza bafaka isimo sani? Bafaka isimo seyiphika ngizosho njalo. Kuyisithunywa kuya ngaso ukuthi sime kanjani. Isithunywa sasiveza kuwena. So umoya oqhamaqala lo wasekhaya. Ngoba wona ufuna ugqobhoze yonke le moya la ekhaya. Mangithi la ekhaya nje emzimbeni wakho ngoba uyikhala abantu abadala. Anizwa umuntu mantshela. Wena umsamo abantu abadala, as I'm always saying to you guys. Umsamo wena, you are the walking on. Hlezi ngisho. Uyisithunywa esihambayo wena, you are the walking angel wena. Ubuka ivideo nje because you are the walking angel ekhulumayo. Uyisithunywa wena umi imbala uqobo lakho ngoba lesithunywa sifika kuwena, asifiki nakumunye umuntu sifika kuwena. Sikukhombisa into ejulile, sikukhombisa nokuthi nobizo. Lesithunywa lezi indaba ongasibuza ukuthi uphetheni. Yebo ngiyabonga ngiphuphisa uphetheni ngoba isithunywa siyakhuluma, it's a speaking angel. Awufuni ukwenza lokho ukukhulumisa isithunywa sakini ukuthi yini esiphethe. I'm telling you, it's not enough that you are dreaming daily. What have you done because you are dreaming daily? What is it that you have done? What is it that is different about you that I'm going to fix this thing? Because you are just angikwazi ukubiza ngithini. Angikwazi, you are not active. Awuthathi inqumo uthule nje kuthulakela. Isithunywa lesi nganzethongo sibhlungu kakhulu kodwa ngizophinde ngichaze ngaso ngoba ngiyasithanda. Sumoya omhle kakhulu. Ngiyaba ukhulu nganzedlozi. Sophinde sixhumaneni futhi la ekhaya nganze umsamo.
umkhulu uzonithinta ngizwe ngane zedlozi kodwa isithunywa sakho kubalulekile ukuthi uhlane naso ukwazi ukuqhubeka uhambe lolu hambo. Siyabonga kakhulu ngane zomsamo, niphinde nisubscribe ekhaya, ni-like, ni-follow, ni-share ngakwazi. Siyabonga kakhulu, siphinde sixhumane nani futhi ngezinye iy'khathi. Siyabonga kakhulu ngane zedlozi. Makhosi.